Namhlanje ngikuphathela insizwa ezokuchazela kangcono ngokuthi ke akulalwa emotini kwenzelwe ucansi emotini. Mlalelo wami ngikubingelela kuphi nakuphi lapho ngekho lombuso njengamanje. Ukubingelelayo uyena uMathilwa Wacebisa Intombi zomqamela amehla kabanye zobaqamela umali thobazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ekhaya ngicela wenze kulungele upress subscribe button ushare uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike mandobe ke ucommente. Kodwa ke sicela ukuthi ulinde ivideo izophela bese ucomenta entweni osuyezwile. Kanti ke ngabe return subscriber la ekhaya uyazi uhleli ngolethele zeqiniso. Senza njalo ke nawe like ivideo yami bese uyalinda iphele bese uyacomenta ngokubona kwakho noma ke ngokuzwa kwakho ukuthi le ndaba uyizwe kanjani. Kuphathele ke insizwa namhlanje lana ke inkosi yembumba ekuyona ke echazele abantu abaningi bachazeka futhi bakuqonda ukuthi lento eyikhulumayo iyiqiniso kangakanani. Okay mntana sekhaya lolu hlelo alukho akulona livumelekile kubantu abangaphansi kuka 18 years ngoba ke sizokhuluma nabantu lana abadinga usizo noma ke abantu esekuyibona abasebenzisa imoto kodwa futhi abaseyintsha at the same time. Siyazi ke ukuthi esikhathini sanamhlanje izinto zenzeka ngenye indlela kangangokuthi mhlambe umuntu umuthandana naye ugcina wenza ucansi naye emotini. Insizwa ke izochaza kabanzi ukuthi ucansi alenzelwa emotini. Kodwa ke uma usuze walenza emotini yini osungayenza engakwazi ukuthi igcine ikubuyisela isithunzi noma ke igcina ivikela imoto yakho. Njengoba sazi ke sonke samaZulu noma ke ungasiyena umZulu kodwa ke sonke sineyinkolelo zethu esikholela ngaphansi kwazi ukuthi ke ikakhulu mangabe ungapha esiZulwini ukuthi akulalelwa emotini. Imvamisa yamaZulu noma ke abantu kuyibona bayavamisa ukuthi mangabe bethenga imoto behambe uyibika noma benze lelo hlelo okumele lwenziwe ngalo ukuzibiwe. Baningi ke abayibika esontweni, baningi abayibika emakhaya beyiphahlele, baningi abenza ngendlela yazo noma behambe beye ezinyangeni. Danse ekhaya lensizwa iyakuchazela ukuthi ikuphi ekufanele uqaphele noma ikuphi ekufanele ukwenze ukuze imoto yakho ihlale ivikelekile. Ngizocela ukuthi uyilalele ivideo iziphele ebese kuyimanga izuvo lakho mayelana nalolu daba oluzobekwa ile nsizwa. Inkosi yembumba ungakhohlwa ukulike ushare uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike na insizwa ichaza mayelana nalolu daba. Uma ke usulalela umuntu wesimama emontweni yakho ngephutha nakho kumele ukwenze ukuze lokhu kulungise ugeze isinyama uhamba naso noma ugeze imoto yakho uqobo. Ngoba phela kahle kahle ngokomthetho usuke imoto yakho isihamba yodwa bengasekho abantu abadala idlozi lakini noma ithunga lakini elisuke ligadile. So uzeke labantu babuyise back emontweni yakho bekwazi ukuthi bebe yihle emontweni yakho beyigade from egebengwini naseyingozini nje ukuthi uvikeleke. Uthola inkukhu emhlophe. Maningi bafutha ama-option ongawenza ukuze usombulule lokho. Kodwa nje ngizochaza ngokuqala ukuthi ungathenga inkukhu noma ngabe ulamthuthu noma inkukhu yasekhaya mayimhlophe nje right. Uhambe uye nayo endlini yangenhla or noma abike nje la ushisela khona impepho. Ufike ushweleze khona emsamo uxolise ukuthi bogogo bomkhulu nakho engixolisa ngakho bengazi kube yiphutha lenzeka ngayijabulisa nomuntu wesimame noma nomuntu wesilisa emontweni yami ngongazi. Ngicela ke ukuthi ke lokho ngixolise ngakho kube ungazi ngiyashweleza kunina ngithi ngicela nibuye back nizoba yihlo emontweni yami nigade obade nigadile uyabo. Ebese ke masuqede ukukhuluma noma abili ehlizweni lakho nje okukhombisa ukuxolisa ngokuthi wenza iphutha ngempela ngokuthi wenze ucansi emontweni yakho sokuhamba ngayo. Ebese masuqedile ukhipha inyongo ekukhwini uyifake enkomishini nje encane noma ngabe sendishini noma ngabe sebhakedeni ebese uthela amanzi amancane ukwazi ukuthi wenze into engathi wandisa hlahla isibalo senyongo sibe siningi ebese uchela imoto ngayo. Ukhulume mawuphuma endlini yangenhla noma mawuphuma la ushisa khona impepho ukhuluma ukuthi ngicela nihambe nami njengamanje niyobuyela back emontweni lapha kade nikhona nibe yihlo khona. Ufike khona uchele phakathi ngenyongo la deneza khona umkhubu uchele uyichela imoto yonke bese uyasho ukuthi le moto leni igadeni singatheni nivikele ngaso sonke isikhathi kukhonke lapha engihamba khona ngithi ngicela le moto lena ninamathele ngikhona ngingekho eduze kwayo. Uzobona ke zizovuleka into zakho kube mnandi kube nje imoto yakho yize nawe nomsomba ngawo cha ayisahambi yodwa kepha isiyaba namathonga kini asukegadile namathonga kini asuke lapho esingathi la sonke isikhathi. Kubalekile kakhulu ke bafowethu okunye futhi ongakwenza mawuthi mhlambe lelo phutha ulenze edrobheni mhlambe lapho ungashisi khona impepho ungathola mhlambe isiwasho simhlophe noma besibe kahle isiwasho yabo sokugeza noma bisiphi nje isiwasho nje sokuhlina ibhadi yonke lonto le usichele nje usikhulumise uthandaza mawuthandaza uzobona futhi uzolwa ngobe right futhi mawukuthi futhi awunaso isiwasho ungathola futhi intelezi ungathola futhi intelezi uchele ngentelezi uyikhulumisa intelezi konke amaphutho wenzile uxolise
uzobona futhi kuzokhanya futhi yonke into ibe right. Yabo kubalekile bafuthu ukuthi sitshelane bafuthu iqiniso ngoba kwesinye isikhathi ingozi ezenzeka emgwaqweni kwesinye isikhathi is because abanye abantu benza imoto ilawu lokulala kanti imoto ihamba namathunga kini. Kwesinye isikhathi imoto isukihamba ingasagadiwe, ingakho kwesinye isikhathi ubona ingozi zenzeka nje dlengelele noma ingozi zenzeka nje careless ngendlela kahle kahle enganakekile. Is because iphutha lilodwa ukuthi asitshelane bafuthu iqiniso bafuthu lona liphilayo. Uma usunolwazi ngasamthing lidlulise ebantwini abantu baphile ngoba kulomhlaba umuntu ngomunye umuntu. Ngeke uphile wedwa empilweni noma namamiliyoni ube nemali yonke kodwa ngeke uphile wedwa. Iqiniso noma ukuphilisana ngokutshela iqiniso kubaleke kakhulu ingane zawethu. Inkosi nibusise. Abanye ngiyabona sebethokoza mkhulu bafowethu angiyona inyanga ngisone sangoma bafowethu kepha nje ngaphiwa bafowethu ukuboniswa ngezinto eziningi. Yilokho nje bafowethu angisiye bafowethu sangoma ngisone inyanga kepha nje ngiyakwazi futhi ukuboniswa ngaphiwa nje lokho. Hayi bafowethu lapho ukuthi ngiyinyanga cha angisiye inyanga angisone sangoma ngisimthandazi kepha nje ngiyamsama uNkulunkulu ngiyamhlonipha futhi namathonga kithi namathonga nje awumalume wonke umuntu ngiyawahlonipha futhi ngiyawathanda. Yilokho ingane zakwethu asiphile nje bafowethu maphanda lezinana the king of imbumba. Inkosi nibusise bafowethu ngohlezi ngithanda ngithi mina the truth iyaphilisa bafowethu futhi ke ngaphandle kweqiniso akukho isonto kwenzeke bafowethu. Inkosi nibusise. Season 2 is just around the corner. Siphile bafowethu. Amen. Ngiyabonga. Ningakhohlwa phela ku Facebook ukuthi nguNtezinande Prince ona 60 followers, 66 currently but close to 67,000 followers. Yabo nje manje bafutha ama followers akubondele esibanga bafutha abantu bayelandela bafutha into ephilisa abantu bayelandela bafutha into eneqiniso phakathi. Ngenza ukuthi Inkosi nibusise nohlezi bafutha ngintana zonke isikhathi. Hambani lapha ku Facebook Ntezinande Prince ona 66,000 followers nifike nifollow khona but mhlawumbe ngathi ufika khona se 67 because akukho nje ngendlela ukuthi isimama followers ufike ufollow khona ke uzokwazi ukuthola kabani nokuthi ke impumbi isebenza kanjani yonke lonto leyo bese ke bafuthu ke kuba kuningi kusizakala nikuthola ingane zakwethu ngoba ukuphila esifunayo isoft life siphila. Inkosi bafuthu nibusise. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Thokoza. Ngizofisa ukuthi ngizuvo lakho mayelana nalolu daba olubekwa le nsizwa umntana sekhaya ukuthi ngempela wena uyezwa kanjani lento noma iqinisile noma inamaphosisi. Kodwa ke ukuthi wena khona indlela oyazi ngayo uyazi kanjani. Mina nawe uyazi ukuthi ihleli sihlangana lapha ku comment section silidingile udaba sigcine siphuma nesisombululo. Kodwa ke ngicela ukuthi ungenzele njalo ukuthi wenze sure ukuthi uyakhomenta ebese nihoxisa kancane enhlambeni into mangabe ungahambisani nayo ngane zakwethu. Wenza sure ukuthi awugcini uthuka inhlamba ngoba ke noma ikuphi sigcina sibuka wena ngendlela ke yokungahleleki noma njengomuntu ongacabangi ongenalo uhlelo lokuthi uphila kanjani. Mlalelo wami angizuvo lakho mayelana nalolu daba lapha ku comment section. Ungakhohlwa ukwenza lokho okubalekile ukulike, commenta, ukushare. Wenze sure ukuthi uyashare noma ke uyakhomenta lapha ke ukuze size ukuthi ngempela wena uthini ngalolu daba. Mina mbambe ku video elandelayo. Ngiyabonga ithuba.